Hayi, ngiyabona. Hayi, ngiyabona. Hayi, ngiyabona. Hayi, ngiyabona. Hayi. Shaya. Gaza kimi. Usebheda ngokuthi yena sebethi uDakazwani nawo uDodakazwani nawo. Mina ngizomkhulumela uDinga ngizomtshela uDoti njengoba ngila. Engizokucela namhlanje. Usiyacela amacala kababa wakhe ifuna kwafeze la ekhaya. Sixokuyibuza nje maphela amacala. Bana phela. Ngicela ungiyeke ngikhulume ngize ngiqede. Sakhuluma phela ugogo, angithi ugogo usibizile. Ake silalela ugogo uthi uthini ugogo yes. Awungiyeke nje. Kodwa ngifeze lotho mina. Oqala nje. Udlamuka la ekhaya. Bebengatholani nomkhulu. Ngezizathu zani zobukhoshosho bekade wenza. Phinde futhi okwesibili usiyacela benobaba wakhe. Basisho umhlaba wonke. Sathula ngoba phela thina asinamali. Uyena onemali asinalutho thina. Sathula. Wasethi ubaba umkhulu usiyacela uyongena la ekhaya eselethe imbuzi eziwu2 nezinkukhu eziwu4 azoxolisa la ekhaya eyidalweni zala ekhaya. Usiyacela azange azakwenze lo. Kwaze kwaenda pha umkhulu wazi wadlula emhlabeni. Ayikho into engizoyenza ngiyosacela. Uyoze abe yingane njengoba wayeyingane ehlala lapha kumina efunda isikole efunde eWentwethe. Usiyacela. Wenzeni lo? Wayesiphoxa ku TV. Ngikhumbula kahle kuthiwa mina ngibavuse ngo2. Ngithi ngiyothwala ngobani ngosiqando. Nginaliphi ibhizinisi engizoze ngithwale ngosiqando. Usiqando ufike emncane la ekhaya. Namhlanje sengizotholakala mina sengithwala ngengane namhlanje. Yena into ayikhulumayo usuke waflopa ngokuthi manje ezinye izinto utshela ukuthi ngizoyiphika ngangikhulumisa ukuthi kusekhona ubaba noma kunjani kanti into eyenzeka vele. Ngokubuza malume sasiyapha eVerelem ngo4 ku-doctor sasiyapha ngo4 saseVerelem kahle saseVerelem ekseni kahle sikhumbula kahle siyacela la Musu kuba nenkadi wesiyacela lalela liyezi side lakho lokuthi ukhulume ngoba sizongezwana noma ngoba ngikhuluma into engikhuluma into engayo uzofuna uxolo la kanti uzokhuluma ukweyisi khuluma into ekuyona asikwazi ukuthi sizokwenza into inhliziyo zibheke eceleni ngenza into mina ngenhliziyo emhlophe ingane kadadewethu angeke ngize ngiyilahle kodwa izenzo zayo izona ezenza ukuthi ngiyibuke ngihlale lapha usuka leyo umuntu uzofuna uxolo uzokhuluma ukweyisi vele nami No, sikalanda ngisacela hayi mina ngihamba mina ngisacela hayi ngiyabona hayi ngiyabona hayi ngiyabona hayi ngiyabona shaya skora Asele lokho asele lokho hayi ngiyabona khala la Bona shaya phela. Shaya phela. Shaya phela. Mina khohlwa mina. Mina khohlwa wenza ngoba ula igcekelo. Ngomdlulisa isibaba. Ngomdlulisa. Unjabulo njengoba esukuma nje sengikhuluma sengibatshela ngoba uyazi. Ushawo nembeza phela uyakhuluma ukhuluma ngaso sonke isikhathi njengoba sesukuma ezogadla kumina gadle yena gadla lesi silwane lesi sikuyena esafa gogogo wakhe no undlulisa ngihamba cela ukuhamba mina cela ukuhamba mina boom what undlulisa isibari undlulisa isibari ngikhuluma no ngiyaphendula manje phela isibari ngicela ukuhamba mina okay Nawoda manje angikwazi malume uzokwenza ukubophiza beswala shaya ngempela unjabulo shaya gadla kimi gadla kushaya besa wapi wena ufose kubeka awabulala kubeka kunankinga mina no usiyacela kamazi umunye umuntu and angisho ukuthi angiwaqamba manga noma ngilikhuluma iphutha but Musa ukukhuluma into
mina engayazi iyona into eyenze ngadinwa cause sekubuya yonke into akade isho nanombani unalilungelo lokuvikela umndeni wakhe Jabul. Jabul. Jabulu. Jabul. usuka Angithi anti yakho yabona.